Wayingane zakwethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofunyana khona le video kami ngumsizi aka Inkosi yo-admin. Uma bokuqala ngila kule channel uqinisekise ukuthi usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiphostayo kuyona ke le channel. Ukhele khumalo ubeyifunana nenkabi ke eyingozi phambi kokubulawa kukaSenzo Meyiwa Kuvele ke enkantolo namhlanje. Ubufakazi obushaqisayo obethulwe ke yiphoyisa uColonel Steyn obesebenza ke ngezobuchwepheshe namhlanje enkantolo. Iphoyisa lithi ke amarekhodi ocingo ke obelisetshenziswa yilo wesifazana khombisa ukuthi bebelokhu ke exhumana nomsola wesihlanu ngaphambi kokubulawa kwesithando sakhe ukhumalo. Kuthiwa ke waqala ukuxhumana nale nombolo emataniswa ke nomsola wesihlanu ngalezi insuku ke ngomhla ka2 August 2014. Wayekwenye indawo ke eKimberley waphinde wamfonela ngo15 October 2014 kwenye noma ke wayekwenye indawo eLimpopo. Bagcina ukukhuluma nge24 October ngo2014 bakhuluma ke u2 minutes plus 90 ke second. Kuthiwa ke ucingo mangabe ke belitracker okheli khumalo limkhomba ke eLimpopo ngaleso sikhathi. Kuneminye ke imiqhafazo abathumelana yona ke umufi wabulawa ngo26 October ke 2014. Fiso kuhle Ntuli kafishane ngaye ke wagwetshwa kodwa likajele abayisithupha neminyaka ngo39 ngaphezulu kokubulala kabantu abayisithupha okubalwa ke umzala wakhe amdubula ke kasikhombisa. Waboshwa ngo2016 ngecala ke lokubulala ikhansela leNC uThami Nyembe kwanongoma. Unkosikazi ke waNyembe walimala ke kanzima kwisigameko. Icala ke liyaqhubeka. Kusasa ke kuthiwa bayaqhubeka noma ke baqhubeka baxhumana ke ngemva kokudlula ke emhlabeni kwakhe umufi.